everyone, welcome back to Sunday Live Show. Thank you so much guys for tuning in. Well guys, I'm back again with a story esibuhlungu kakhulu ke istory ke sika Dubula Mbatha. uDujule wabulawa ngesonto endaweni yokusinyama eJulise eGoli. Lona ke umngane wakhe uyibiza lapha ke ku TikTok ngumgibe ongancithizi. Uxoxa ke ukuthi ke kwenzekalani ngalelo langa njengoba ke babekade bendawonye ke kwehleka ilesa sigameko. Ube seduduza ke abathintekile emoyeni ke umndeni abangani ihlobo waphinde futhi ke waxolisa nakulawo bantu ke abaxabana naye ke uDubula la enkundleni ke zokuxhumana. Namhlanje ke bakithi namanje ke bakithi sisakhuza nina besizwe sikaPhunga noMageba asingahlekwa ezinye inhlanga bakithi ngenxa yokungazwani kuze kuphume idumbu salentandane. Abantu buntu akwanda ukubekezelelana nokuthandana. Maxatshweni ayikhulunywe ayingalungiswa ngesibhamu. Imbi ngempela lento eyenzekala. Ngiyazi ukuthi ke abanye balokhu beshilo bethi hayi ubulawe lokuphapha ini kodwa guys kunemindeni, kunabantwana, kunabazali abathintekile ngempela. So nje ngiyafisa ukuthi mangabe kushaya ikhathi kanje sibekezelelane, sithandane, kwanda ubuntu ebantwini. Nathi ke sithi dude emndenini wakhe ke uDubula. Nathi ke video kaMgube ke ngenzansi. Bye. Dubula Mbatha. Bambela mfana wami. Bambela Dubula mfana. Afowethu ngibikelela nonke eMzansi Afrika. Nama TikTokers nje wonke ngibikelela bafowethu. Afowethu bengazi ukuthi Dubula ngispenda iweekend yami nayo yokugcina kwemhlaba. Bengazi mfowethu. Mhlambe ake ngisamarize nje bafethu kancane impilo yami noDubula. Ngesikhathi esincane uDubula ngimazi. Inyanga nje ezimbalwa. Sazana nensizwa. Ngathanda ubuqotho bayo. Ngathanda ukuthi indoda engazenzi into engasiyona. Ngathanda ukuthi umfana olithandayo ekhaya. Ngathanda ukuthi umfana ozazisayo ingane zakhe. Ngathanda ukuthi insizwa emazisayo umuntu wesifazane ethandana naye. Akagcinanga bafethu lapho ke uDubula okwazile ukuthi angithathe the other day angise ekhaya kubo la eFosloras. Bazokhumbula umthiya. Ngafika eFosloras ngaze ngahamba ebusuku. Kunomsebenzi owawukhona. I think kwakuhlatshwe inkomo ezimbili. Enye safica ihlatshiwe, enye yahlatshwa ngalelanga leli esasifike ngalo. Bafuthu saphila noDubula futhi wamnandi. Ake ngifast forward ke sengibuyela kule weekend ale mali kuyona. Ngomgqibelo mhla ka7 ngicele uDubula mfethu. Ngicela mfethu uthi ungiphekezele siyo service. Ngifuna ukuyoservice imoto le iRanger. Athi uDubula ayinkinga udlule ungithathe endlini. Nangempela ngidlule ngimthathe endlini ngomgqibelo sambeni siyoservice imoto eSenchurion. Ilapha enze khona le video le ethi sengihembe mfowethu. Ngize ngithi namahamba mvuka mthiya. Kade angazi ukuthi ngiyamvalisa umngane wami lapho ke. Yeah, sasuka lapho ke sawudla inyama endaweni okuthiwa iSedovers. Bazokwazi lapha eOliven ngase 37. Yeah. Sadla inyama noDubula sayasuka sokuntambama lapha sokushaya ngisho u7. So lokho sambe kuseni la. Hayi sibuye ngimshiye endlini ngibuye ngizobona izingane nonkosikazi endlini. The following day ngangisebenza ekseni from 6 to 6 ngesonto mhla ka8. Ngivuke ekseni ngihambe ngiyemsebenzini. Mangibuye emsebenzini ngangisebenza u8 to 5. Yeah, 8 to 5. 6 to 6 ngiqala izolo ngomsomluko. Mangibuya ngehla ngoM1 afona uDubula ngesonto. Mgibo kuphi? Ngimsebenzini ndoda. Ozala kimi. Ukuphi? Ngisejulisi. Dubula mfethu angikwazi ndoda ukuza lapho ke.
izingane nangomgqibelo angihlalanga nazo mfethu. Ngicela ndoda ukuthi ngihambe ngiyohlala nezingane. Ngicela mfethu ukuyobona izingane mfethu. Kunezinto kumele ngidlule ngiyithenge esitolo before kuvalwe mfethu. Athi Mgibe uyafuna ukuza kimi noma ufuni. Kwanzima bafowethu ngathi okay ndoda ngeke ngihlale. Athi ngifuna ukudlisa inyama ndoda. Yabona. Ngithi mfethu isifine ke ngiyeza ke. Ibe wosa ke ngiyeza ke mfethu. Ngeke ngihlale kodwa ndoda. Anginike location yakhe. I remember very well ngasuka ku M1 ngajoin M2 ku M2 nga offrempa ngomgwaqo kuthiwa uMaritzburg ngazi uMaritzburg Road or what ngiofrempe ngawo ngibheke kuDubula mangifika ngimthola useJulius lapha ngasePaki Dubula mfethu walanda futhi wena engabe mfethu uyahamba phela mfethu kube ukuthi ngifike mfethu inyama sewuyosile ethi hayi fusekwena man hawu asambeni angene la emotweni yami ngahamba ngale isitulo nasi lesitulo esilokho satshekiswa uDubula kanje kugcina ukuhlala uDubula la usishekisena kanje wangena wahlala kuso sahamba imoto yakhe ibishayelwa umfana kubo omnyama uKhumbulane emotweni yakhe wangena uKhumbulane nanomshana wakhe ongathi uyisiguqanyana nje omnyama sahamba saya kwa Steve ngicela ukuthi mfethu engabe ngifika mfethu sewenza yonke into ndoda but kumele siyoqala manje ukuthi silokhuzana kwa Steve ngangena ngihlanya kwa Steve sa-order inyama ngathathi inyama ngayinika umuntu owosa abafethu abazi kwa Steve bokwazi kunendawo yoku-order nendawo yokuhlala abantu mabehla nendawo yokosa ngale ngaya straight ngawunikeza umuntu owosa inyama mfowethu sicela mfethu usosela lapha mfethu sabuya sineDubula sangena emotweni yami le ngikhumbula kahle ngangivule umnyango ngihleli kanje ngangibeke unyawo la kanje uDubula ehleli la evalile ngale mina ngibeke unyawo kanje sahlala senze call na kunomuntu esasemfonela naye so2 samfonela saphuma la emotweni ngathi Dubula mfethu sokulate manje ndoda asehleni mfethu hamba uthenga uphuthu no drink mina ngisawulanda inyama ngale bese siyadla ndoda saphuma la emoto esiqonqele uDubula ngo10:06 ngesonto mhla ka 8 saphuma emotweni 10:06 phake phambi kwa Steve mangiphuma mina ngihambe nomshana wakhe uDubula omnyama lo wesiguqa sibheke ukuyolanda inyama uDubula angene esitolo ungena uhamba nobani nomfowabo uKhumbulane nomfowabo kaNtsele nomunye umjito ohamba ngepholo emhlophe oyiparamedic bangena bawu4 bangena mina ngawuthatha inyama ngale remember siphume emotweni ngo10:06 awushayanga u13 minutes past 6 ngezo sibhamu siqhuma ngale ngezo sibhamu siqhuma ngale futhi niyazi ukuqhuma kwesibhamu kuba naleyo lonto nje evele ifike iclick kubantu seyithuka sonke esasingale kule ndawo eyoswayo awushayanga u13 minutes past 6 awazi ushaya uma siqala sithi ngiyaphuma sibheke khona mangithi uDubula mangithi hawu ukhumbula shuthi uKhumbulane bebaleke suka kuDubula eza bafowethu abazi kwa Steve usuka la kwi-counter uze ngala uma ngiphuma nje le ndawo ehlala kuyona mangithi uKhumbulane weqoke iskipa esemhlophe umfana wakwaDubula kuthi ujule uKhumbulane okoqala nje ngingafiki ukuthi mhlambe uDubula because amehlame ngathi ngaqhamukela kwi-passage le la kwa Steve uKhumbulane phela lo bafowethu Khumbulane uyakhala umfana incane ngane mangithi uDubula vele zehle inyembezi same time bafowethu ngizothi emndenini wakwa TikTok abantu bakwa TikTok umndeni wakambatha wonke nobhuti bakambatha bakaDubula engikhulumayo nabo nengakhulumi nabo umuntu othandana noDubula zingane zikaDubula nifisa ukuthi Dudu umndeni waka TikTok
bantu abangaqhamile la kwa TikTok esingabazi bafowethu dudu madoda ayibencane bafowethu ayinhle lento bafowethu ayibencane bafowethu kusuka ngesonto into ebengiyisebenza izola ngazi ukuthi bengisebenza yini namanje ngoba ngivuka nje ngiyemsebenzini angazi ngiyokwenzani nakhona ayikho into evumayo akwenze kulutho ngidubula mfowethu ngiyohlezi mfowethu ngikuthanda ndoda isibindi sakho kani yakho uthando lwakho obonalo ngomndeni wakho ngiyothi kubo bonke bafethu udubula abonile ndidudu kubona bengazi mngane wami ukuthi ungibizele ukuthi ngizokubona ufa bengazi ukuthi ungibizele ukuthi ngizokubona mfethu uhamba kulomhlaba benginawe umgqibelo wonke uyangiphinda uyangibiza ngesonto ungibizele ukuthi mfethu ngizokubona uhamba mthiya sontshikazi hamba kahle mngane wami uyohlezi una nendawo ekhethekile enhlizweni yami ufike kimi waphila impilo eyonqo waphila ubuwena wangayifika wawudubula mbatha